Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphi whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphi Makitazi ukhona usiyanda maphumulo unonto R Pastor Mjosty amawela seChesterville akhona ungahlala nje noma ikuphi la ukhona uthamele lo hlelo eluyispecial namuhla kulesihlanu mhlambe asidlule ngale khona eshowini ukhona uPastor Mjosty ngithe mangihlika nje moje ngifice lapha esicabheni angazi ukuthi ubenze njani ke lapha Mjosty Sfiso uyaphila ngikahle nceke kwakho kwelinye igumbi kwelinye igumbi uyazi ugathi usesibhedlela ugathi ulaliswe kwenye ihodi ngikwenye ihodi siyaxoxa nje ngamahodi ethu uyabona nje nceke yazi mina mangingena la ngithi hayi uMjosty usathathela amasecurity umsebenzini ngoba uyena noma esicabheni kwenze njani kodwa akalibona isecurity lesikhothana nceke elishayibone lapho nje ukuthi hawo elishaya imbale nje asitsha amasecurity abayikhothana nje kanti into engithuse kakhulu mangikubona lapha indlela okhule ngayo yavo sokhulile Sfiso yazi ukukhula kwengane obala angigcinanga nje ungaka wagcina kangakanani ngomzinjana nje wawula ko Ivan Hlophe angazi noma mhlambe ilockdown into ekuphathe kahle hayi idlathi ziyaqhilika nceke usowathatha lutho hayi phela ungakhuluphalisi komuntu oseganiwe nceke hayibo zoze ibaleke intombi phela kasuke ngafika la ekhaya kwasho ukuthi cha amaseni bayawadedela ngiyacabanga ukuthi lokho ngike ngizwe kuthiwa kunothasa la wawusuka ka-anti konjwenza la kagogo hayi kagogo phela la hayi dliwa amasi la kumnandi kuyaphilwa Mjosty mfethu ngiyakujabulela ukukhuluma nawe kade ngakugcina mfethu ngiyacabanga ukuthi iphelile cishe iminyaka eza la ko4 silumi nje singakhulumi nje nceko singakhulumi nje ngike ngikubone nje mekwenzeka uposter kodwa ngesimo sokuthi kade sagcina ukukhuluma ngithi mina hayi angiqhubeke nekuthula kwami yabona umuntu mokade wagcina ukukhuluma na ngisho ukuthi upostile akubaleka kufanele lokhu uqhamuka usukhoment ezintweni ayiphose ke kade nagcinana phelile u5 years nceko. Alright yena siphathelana namhlanje nceke ngihamba nezinceke zami nje sibaningi nje lesitudlo nceke ikhona ngisho amawela seChesterville ikhona le nceke le ekuthiwa usiyanda maphumulo ngiyayibona uyayibona ngimazi kahle la nginesho kudala umcela ngeke ukholwe ukuthi sabanjani unjani manje hayibo isima kusona manje hayibo uyambona umuntu meke waba namateksi amaningi abe namabhasi amaningi bese yawa bandla ngobude bedlela senjalo kunje kodwa ke uyabonakala ukuthi hayi uphinde wafuka ufana hayi ungalibona ihwanqa lishayile bese ngathi uhamba nomuntu wakhe ngibona abahlukanike benononto nononto angithi usizwa lento yokujima ungambona ukupaka yikona manje nje usiyanda mephetheni uyazi ukuthi hayi ke washo wasukuma nonto ngasukumi kakhulu phela abazi ubuthakathaka bethu Mjosty mfethu ngihleli nabo ukuthi mangiqeda nje la ngiza lapho kwena la ukhona hey ayona ibhlungwane lento okhuluma ngo-over ula nje eduze ngule gumbeli kala next door nje yanceke yami bese kuba namawela seChesterville isimo sikabani lesi isimo sikamrozo hayi ngeke asikaze-ke nje sibe nomrozo ongaka umrozo okhuluphela ngaka imali konje mekade ku-April kushintshwa ama-contracts kuyabona thasa heyi ngwembona umrozo wenceke umfethu wena uyibonte la ngiyeza uyabona uma ubuka labantu besifazane uyabona umrozo yazi usekusiphi isimo ngifuna ukukuthatha ngamehlo engqondo nawe umlaleli lapha ekhaya mangichaza njengomroza usewumuntu wesifazane othi uma uhleli naye fanele uphuza amaphilisi okunganaki ngoba meke wanaka ngiyonakala
All right, Mjosty, akunikeza uMamkhize mfethu sokwazi ukuqalisa kahle Sila. Studio M1 Kubheda Uhlelo uKhozi FM asibingelele bo Studio 1 sibingelele emakhaya. Sesilana ke uthokozane uMamkhize waKaNdlovu sizokhumbula iqhawe ubaba uBhodloza Nzimande. Njengoba usumzwile ke uMjosty ekhuluma ngesimo sisesimoyeni la sokukhumbula ke umphephethe. Sibonge kakhulu ikomiti ehlanganise konke lokhu Ivan umfoka Sihlophe, uMshengu, uNkosinathi, uTshatha, uMrozarizi, Marororo bahlanganisile nje konke lokhu ukuze sikwazi ukukhumbula ubaba uBhodloza Nzimande. Sibonge nakumndeni wakhe ukuthi saphila kahle nomphephethe sahlala kahle nje esikhumbulayo nje umphephethe uzokhumbula umfundisi uZulu ukuthi umphephethe wathi mayithi tshwe ngesikhathi somsebenzi athi ngisaye ebank ngelanga athi uzothi ngisaye ebank kanti kodwa 2:04 kade kuvaliwe ebank. Uyazi ke hayi ngiyaqala ukusina kanje uyazi ngasina ngaze nganale sifo ekuthiwa i-double leg kusho ukuthi ilegging ngesingisi hayi kumnandi ke sihleli lapha kubheda khona uhlelo siyabheda nje siyabheda uyazi bengiqala nokubona amawele khona ongichazelile ukuthi amawele ngesintu makwamawele kusuka amawele amnyama ngokwebala mayethe ukukhanya ngokwebala ke kuthiwa ama twins and then ke sibonge kakhulu nakumJosty obeqala ukubona into ekuthiwa iwele wajabula kumJosty cha ukuthi naye uzothola amawele ngimzwile nje sebala kodwa ke naku okufanele sikubheke kuyovotwa abakwethu amapasi ayafuneka uyazi ngo94 kuyovotwa khona omunye umama owaphathisa omunye ubaba lo baba wayesebenza enkontrakeni bakha izindlu wayijwayele ukePitoli uqala amapasi ayitholakala ePitoli kuphela kungakabe ukhetho wacela ke lo mama makhelwane wakhe owayesebenza enkontrakeni exova nje ukhonkolo hawe kumete ngiswile ukuthi uzohamba nale nkontileka yakho nePitoli ngelisa ngithi ngizovota vele ucela uphathele indodana yami ipasi wimmo ayibo ngoba umuntu ufanele ayishayele yena nje ipasi sengake ngakuzama lokho njengoba ngijwayele ukuyePitoli lithela buye ipasi lalo muntu labuya linobuso beqameni kwathi akangiqede ngomshisi hayi phela kuzofanele iphathele indodana yami ozama cha umuntu ufanele azithatheleni ipasi hawu zama phela cha ke ongcono ke noma unikeze ipasi likababa wakhe hayi batshela amabhalane lapha ePitoli ukuthi uyisakasekho usaba i-street kid wabaleka la ekhaya noma kukunikeza ipasi lakho nkosikazi ayibo ngeke nje uthole lami ipasi equmede ufuna ngihleke amabhalane legoli bahleka ipasi bahlale emncondo yami ha okay noma ke certificate sakhe sokubhabhadiswa kongenani nkosikazi ayo batshela amabhalane lapha ePitoli ukuthi lo mfana kulomfula abhabhadiswa kwena zazingaphumi itifiketi Wabhabhadiswa emfulweni asibonge kakhulu kuMakitaza sibonge nangengoma emnandi abathele yona ibonga umphephethe ibonga uBhodloza iqhawe ebesilibungaza kuyona yonke lenyanga noma sibungaza futhi umculo wasekhaya umculo waseAfrika uKhozi FM sithanda nokudlulisa ukubonga okukhulu kubaphathi bonke uMancebo umsindazwe sibonge kakhulu nekomiti elisihlanganisele kahle kangaka liholo yena umfoka Sihlophe nomshengu nami nomroza noKhathide umfoka Ngobe khona ke eintanjeni uMajozi ihamba kanye nomndaweni ungenile ke nosomnyama la ubethu uzohlekisa ngoba umnyama bakhe manje siza ke silededele wona futhi amaciko aphinde azosika nje lijika bese besitshela futhi ukuthi batholakala kanjani uma sifisa ke ukuthi sibe sibabhuke thini Mshengu cha bengithi kuyikhulu nokubaphathi khona umshile angazi noma mhlambe icontract yakho uzofuna sisheshe sinqamule kodwa ke kulungile kwenzeke kanjalo Mshengu ngoba umphathi uphindile ukukhuzwayo siyabonga kakhulu na kuyena oza liphiwele lakho nolwazi Mthabela siyabonga kakhulu kumthelela mfoka Mthabela naye konke nje kuhambe kahle nansi maphumulo ema ube newele kade fika ngivele nga-adopt uSiyanda
Hayi nami ngiwele ukuthi iwele lamali ngishilo ke njalo ngathi isimo sokuba iwele akhule avela umshwalense wami khona la ungibambela samawele vele thina oseniqhuba lobugebengu benu hayi samawele uthi umuntu newele lakhe ya oh nawe newele siya nami nginale lami uthi alikho lami ya siyabonga kakhulu baba Makitaza yazi ngangikulalela kwicassette manje awuzi mokhuluma vele ngicela ngak fast forward hayi fast forward phela ama cassette ngibuyise ngepeni kuba Makitaza mawuthi kena uzogaxela ngoba uyegaxela kwicassette uyazi ubhlungu kanjani esezilalele segaxele lezi zakudala zayisukela kuyindaba zamakhaseti noba Makitaza uzogaxela kwakuyinto zakhe uzonqamuka uzogaxela so kodwa ayiropa abantu mabengasahlekwa eBakitaza phela la khama njalo igama sisho kubalalela emakhaya ukuthi ave imfishane baMakitaza baMakitaza wakwayidlala iyoyo ukuba abe indaba izoba manqaphu nqaphu iyoyo yayishayisa phansi mayidlala hey oh to igibele esitulweni baMakitaza igibele esitulweni wawukhiche ezobani esitulweni baMakitaza ngoba ungayigibeleli gibela kanjani esitulweni igibele ayi kodwa ke mina ubaMakitaza bafethu ngoba umuntu ekhula wele uzoba nje yeah asibonga kakhulu siyabonga kakhulu kuKhozi FM ngokusinvite abekhona bonke osomahlaya kwakhethwa amawela seChesterville noma engasekho wele omunye siyabonga kakhulu ungazibongela nawe Siyanda hayi ngizobuye ngibonge okay ngiyabonga kakhulu ukuthi ngidizela phezulu noKhozi ngandiza kuthiwa ngiyaphesheya so kwathiwa ibhano isephelelwa amandla kwakhishwa bonke abantu abasindayo kwathiwa ibona abazoyenza ukuthi sibe nenkinga so akekho osindayo wasinda abasindanga basinda akusinda bangasindi so ngiyabonga ukuthi ngidiza noKhozi inyoni engawe inyoni ya asivaleliseke sibonge kakhulu siyatholakala ke einkundleni zokuxhumana Instagram mo session nje amawela seChesterville uFacebook amawela seChesterville and Friends ne page la sithulula khona amanqoko ethu uTwitter na kanjalo abantu bangasi-add nje ba like kwi page amawela seChesterville uma sisuka la emicimbi sizoba nayo sizoba nomcimbi ngomhla ka26 November kwaNongoma umphakathi waNongoma ufike ngobuningi bayo uzobuka amahlaya azobe se Glorious Functions Hall amathikithi atholakala uzothola yonke imininingwane epage amawela seChesterville mase ngomhla ka13 sizobe sise Fryhead sine picnic yokuqala ezobe seMushwari yebo bazotibelele sibe sine picnic ngala egcekeni la khona into ekhona ngaxolisa kakhulu bafike amabinda funerals imininingwane uzoyithola epage lamawela seChesterville ngomhla ka13 sizobahlekisa belele abantu abeze bezohleka emoshwari ngiyabonga kakhulu hayi nami usenda maphumulo ngiyatholakala ePharmacy eliseduze nawe uzongibona nje esikuphe siyebe so ngikhona kuFacebook iyenzeka leyo nto ipage Instagram Siyanda Maphumulo Gonzo Facebook Siyanda Maphumulo Gonzo siyabonga kakhulu sithathe intambo uyisaphi intambo hamba nazo intambo ayisaphosa intambo siyabonga kakhulu ke kuKhozi FM ngokuthi ke basibize ke sizoba ingxenye yokuzokhumbula ingqalabutho uBhodloza umphephetha uMtaka Nzimande awagijima kakhulu Makitaza ngiyabakhumbula ngomgqibelo njalo ekseni begijima ngibonga nami ukuthi ke lizela phela ke lolu hlelo ngingazange ngigcine sephahluka yabona into yokuqamba amanga sethe uBhodloza kwakumngani wami kubona umuntu mengasekho sesethi waye umngani wethu ngibonga nje ukuthi ngizibambile ngangasho ukuthi uBhodloza umngani wami cha bekuyincinci nje besinayo nje nalo Khosini kumnandi isigijima into engayithanda kakhulu ngoBhodloza ukuqhakambisa kakhulu umculo wesintu maskandi abantu abaningi wabavundulula namahlaya akhe nathi saphuma ngaphansi kwakhe isikole sakhe samahlaya sokujabulisa umphakathi ingakho ke namhlanje sekunemicimbi eminingi kaMaskanda eyenza ukuthi oMaskanda baxoxe ikati eziko njengomhla ka20 kuNovember khona umcimbi omkhulu ozobe useHarding waMaskanda bathi ugu Maskandi Festival lapho sicelayo bonke abantu ukuthi baphume bayobona wonke amaqhawe abo lapha ku Maskandi Festival eHarding umcimbi nje omkhulu sisahlonipha kona njalo ukuba ingqalabutho kwaBhodloza njengomuntu waqala lendlela bese uthi ngomhla ka4 December kodwa yini
Hallelujah. Sesigoduka. Mhla ka 4 December People's Park siyagoduka. South Africa isukusinyakaza. Besikhona sonke ngiyayiqasha ngomhla 4. Oh, uziqasha wena. Yebo. Okunye nje ngiyabonga sesigoduka. Ngiyabonga nami ukuthi bengikhona Nkosi yami namhlanje kade ngisaphuthuma ke ngisayothokoza ngaphe sengifike nje ngabhala. Ngaginqa ithupha ngabuya. Ngoba 3 minutes nje Amahlaya nje lawo. Bese ke ungangiphuthuma ngomhla 27. Mhla 27 November ngine woman ngithi uyayazi woman in comedy yami. Ezobe la stable theater. So kuyimngedwe indoda ngiyayazi. Ngizobe ngikhona lapho. Sizobe sikhona la. Siyambonga nje uJesu bandla ngamahlaya yazi ukuthi sithe nje masibungaza ubaba uBhodloza ngakhumbula ingoma yakhe emnandi ethi nje ake ningincinzele lapha ake ningincinzele ipapa lazi labulalo baba holabul ipapa lazi labulalo baba holabul awuyazi lo ngoma. Oh, into engiqaphelele ngale ngoma uyidansela mnandi. Ngoba udansa ngathi uza ngakimi. Okunye futhi uba uBhodloza ngingasho nje ukuthi uyena owaqala into yama idols kaMaskandi ngoba ngithi inama Sadma Awards aqala yena la eqhuquzela khona ekhuthaza amaciko kaMaskandi njengama idols shuthi nje abama idols singasho ngama Fupsis bakopela. Umgade njalo Mjosty. Ngoba seduze kwakhe nje. Uyakumanga kule uedithe. Waqala ama idols. Ayimdala. Ama Sadma Awards. Hayi boyile ngane ke. Ngiyatshela Googlish. Wazi umlando kaBhodloza. Okay. Liyabhubha. Lo siphuma sobe simelwe imoto zamaphoyisa. Bhodloza waqala ama idols. Ama idols kaMaskandi. Oh, uthuba maketaza ama idols enziwa abantu abaphethe amadola. Oh, yazi uqinisile. Uyawakho umqondo lokho kusho. Yeah, khona lo mcule kade ngimsolutha ubuya ngaphansi kwama idols kaBhodloza. Lo kaMaskandi. Uyamkhumbula. Yeah, ngiyambona. Yeah. Now uyamazi. Ipapa lazi labulalo baba. Bantu ke emakhaya sabonga kakhulu ke bekumnandi kakhulu ke sikhumbulela ingulube encane sasinishiya noqadasi ke manje akahambi yedwa uhamba nomaqhinga bahle sesiyohlangana ngomhla ka 20 ke le eHarding sithi Quku Maskandi Festival. Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphiki yena